Mina bendle ukukholwa nginibingelele ngiphinde nginamukele la ekuyona ke i-channel yithi igama kuXolani bambiza ngopastor weningi noma ngopastor wezwe nawe wamukelekile ukuthi ngangibiza noma bengiyaliphi igama olizwa lihlala kangcono wena angisho ukuthi ke ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu usanilondile la nikhona zona zonke indawo la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ngoba thina esikufisayo ukuthi wonke umuntu konke akufisayo kube ukuthi yakuthola nafisa ukuthi mhlawumbe izinto indlela afisa sihambe ngazo ihambe ngalondlela leyo. Ngiletheke la ingosi yamaphupho kuyi-channel yakho kodwa ke uyazi ukuthi kubalulekile ukuthi sibe nomphako wosuku noma nomphako weinsuku ezilandelayo okuyizwe likaNkulunkulu kuyilona elisikhuthazayo ngasonke isikhathi neliqinisayo elisivula amehlo ngoba thina okwethu ukuhamba asihambi ngokubona kwabantu noma asihambi ngokubona kwethu kodwa sihamba ngokombono kaNkulunkulu. Namhlanje ivesi engifuna ukuthi ngikushiye nalo ngane yakwethu ngesizothola lapha kumahubo sizothi nje ukubheka la amahubo 34 amahubo 34 verse 10 ofundeka kanje uthi amabhubesi noma ke amawundlu ebhubesi noma ke amawundlu ayaswela futhi alambe kepha abafuna uJehova abasweli lutho oluhle. Asiphinde futhi amahubo 34 verse 10 amabhongo ezingonyama ayaswela futhi alambe kepha abafuna uJehova abasweli lutho oluhle. La okuvelayo ukuthi amazinyane amabhubesi noma amabhubesi amancane ayaswela futhi alambe kepha abafuna uNkulunkulu noma abafuna uJehova abasweli lutho oluhle. Lento isho ukuthi namhlanje uma ngathiwa sifuna uJehova sifuna uNkulunkulu sifuna ubuso bukaNkulunkulu angeke siswele lutho oluhle. Iloko engikho namhlanje ukuthi engathi uma ukuthi buswele awubheke ukuthi ukuswela kwakho ukade umfunile noNkulunkulu ngoba kungenzeka ukuthi uswela kangaka nje awufuni uNkulunkulu usufana nawo lamabhubesi amancane alambayo naswelayo ngenxa ukuthi awafuni uNkulunkulu. Mhlawumbe uswele ingenxa ukuthi uNkulunkulu umfuni mhlawumbe uhluphe kangaka ingenxa ukuthi kakade ufuna ezinye izinto ungafuni uNkulunkulu ngoba uma siphila sihlushwa ukuthi kunezinto esizifuna empilweni singafuni uNkulunkulu. Abantu bafuna umsebenzi bengawutholi abafuni uNkulunkulu, abantu bafuna amadoda bengawatholi abafuni uNkulunkulu, abanye bafuna abafazi aba-right kodwa abafuni uNkulunkulu kodwa bafuna izinto ezikaNkulunkulu. Lezi zinto esizifunayo izinto ezikaNkulunkulu masifuna uNkulunkulu sizokuthola konke lokho. Kusho into efana ukuthi uma ngathiwa ufuna into ezithile eziphile ngomuntu othile awukwazi uyofuna lezi zinto kodwa ufuna lo muntu ongumnikazi walezi zinto ukuze uzothola lezi zinto. So noNkulunkulu abantu abantu ngabakaNkulunkulu izinto esizifunayo imisebenzi esizifunayo ingekaNkulunkulu amabhizinisi esiwafunayo onke angakaNkulunkulu konke sikufunayo kuyingcebo okuphathekayo kungokukaNkulunkulu. So ukuze sikuthole ufuna sifuna uNkulunkulu kuqala ukuze uNkulunkulu ezoletha lokho esuke sikufuna. Ingakho lithi iBhayibheli sifune ukulunga kukaNkulunkulu konke nombuso wakhe bese lithi konke lokho kunye kuzobe sekuyanezela. Okusho ukuthi ngokufuna uNkulunkulu sisuke sisondeze ekutheni sibukwazi uba yindlalifa ngoba awukwazi ukuthola izinto ungayona indlalifa kaNkulunkulu. Ukuze uthole into kaNkulunkulu ufuna ube yindlalifa kaNkulunkulu ngokuthi ube ngumntana kaNkulunkulu ufune uNkulunkulu kuqala sifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu konke bese uNkulunkulu esinikeza konke okunye. Futhi asikho isidingo sokuthandazela indoda eright, asikho isidingo sokuthandazela umsebenzi oright, asikho isidingo sokuthandazela ibusiness eright, asikho isidingo sokuthandazela impilo eright uma ufuna uNkulunkulu kuqala ngoba uNkulunkulu uyokunikeza konke lokho osuke ukufuna ngoba usuke usuyindlalifa kaNkulunkulu ukuthi ufuna uNkulunkulu kuqala waba indlalifa kaNkulunkulu bese uNkulunkulu ekunikeza ke lokho kunye osuke ukufuna wena. Kulona nje izobe ngiqinisa ngalo ukuthi asifunele uNkulunkulu ukuze singasweli lutho oluhle njengoba esishilo uPsalms 34 verse 10. Yona ke nawo ngakwathi kube umphako wakho sibheke lapha ku20 21 siqhubeka asingene kuyona ingosi yamaphupho sigxile
ngifuna phinde sikhulume ngawo amaphupho lawo njengoba ngizama ukuthi ngikunikeze nje amaphupho amayelana nezingulube. Sizama ukuthi asigxile nje kuyingulube, amaphupho aphathelene nezingulube, so kwazi ukuthi sigxile funa kwamanye amaphupho. Mina ke uma ukuthi uyaqala ukuthi ukuvula kumfanekiso oqoshiwe igama uXolani Enoch, upastor weningi noma upastor wezwe, sila kwingosi yamaphupho kuyi-channel yakho yithi okuyinto esiyenza ke njalo le ukuthi sihlezi sinawe singumndeni silekelelana ngendlela singalekelelana ngayo. Wena ungangilekelela ngokuthi usubscribe, ngokuthi ushare ivideo lena, ngokuthi ubuze usuggest kwenza iphakamiso. Namhlanje asikhulume la ngomuntu ophupha ebona ingulube ekude noma ingulube ekude. Lolu ke ngaba uphawu oluhle oluvama ukukhombisa ke isikhathi sokuchuma esizoqala empilweni yakho kungekudala. Futhi leli phupho lingabe licela ukuthi uqaphele noma ubheke amathuba okufeza izifiso zakho angahle mhlawumbe udibane nawo nje kungekudala. Futhi leli phupho kwesinye isikhathi libuye likhombise ukuthi uzohlangabezana namathuba athile azokusiza ukuthi wenze imali eyanele futhi uvikele nekusasa lakho kanye nekusasa lomndeni wakho. Kanti futhi la asikhulume ngomuntu ophupha ebulala ingulube. Uma ungenzi uphuphe ubulala noma ubulela ingulube, lokhu ke uma kusho futhi uyibulalela ukuyidla, lokhu kuba uphawu oluhle kakhulu oluvame ukuthi ke libe uphawu lokuqhutshwa kwebhizinisi elinenzuzo elingaphinde likukhuphulele into zakho, izimali zakho, futhi likulungiselele ukuthi umhluphe uqoqa umvuzo noma ube nenzuzo enhle kakhulu. Kanti la uma ungenze uphuphe la ukuthi usika ke ikhanda lengulube, lelu lo kuvame uphawu olubi, ngoba ke la usuke likhombisa ukuthi uzobhekana nengozi ethile empilweni yakho ngedala. Futhi liyasho ukuthi kumele ukulungela ukugwema izimo ezithile ezingakuhlezi kufaka ingozi, noma okungaba ke izimo ezobhekana nazo ezithile ezilobungozi ongeke mhlawumbe wakwazi ukuyigwema, kodwa kufanele ukulinda ukuthi singenzeka zibe khona. Futhi le phupho lingaphinde lixwayise ukuthi kufuneka ubheke ukuze ukwazi ukuthi uyilungisele isikhathi esithile empilweni. Futhi uma ikhanda lengulube leli kungenza ukuthi uma uyihlaba mhlawumbe leli khanda lengulube usulibona linegazi, uvama ukuthi ube uphawu olubi oluxwayisa ke mayelana nokuthi uzohluleka, kuzoba lokwehluleka noma uzohluleka ukufeza noma amaphupho akho noma inhlelo zakho zizofekela, ngeke ukwazi ukusifeza, noma futhi ungahle ube nokudumala ozobhekana nako. Kanti la uma uphupha ubona ikhanda lengulube liseplatini, lolu uphawu olwesikhumbuzo somuze mhlawumbe wezinto owayishiya ungayifezanga ngaphambilini, mhlawumbe nje ushiya izinto ezithile ungayiqedile ukuzenza noma ungazizanga wayiphothula. So unembeza wakho ufuna ukuthi uthathe isinyathelo sokuthi ubuyele emuva uyolungisa izinto ongazange uyilungise noma izinto owayishiya ilenga. Kwesinye isikhathi leli lingaphinde libe umfanekiso wamandla kanye ne-influence lo muntu mhlawumbe angithini uphupho lolu liwumfanekiso womuntu othile onamandla ne-influence ongakwathi ekusize noma ekunikeze usizo lwezimali. Kanti uma sikhuluma ngomuntu noma uma ngikusho uphupha ingulube la ephilayo, uma uphupha ingulube la uyipheka kanti iyaphila, uphawu lolu oluyisibonakaliso esihleke futhi olukhombisa inguquko ezizoba khona, kanye nokuba ke nokulungela ukushiya mhlawumbe izinto ezithize, ukushiya in the past, ukwazi ukuthi usiphendele indlela eyaphambili ezothi ikuzuzise noma uphendlela indlela enenqubekela phambili. Futhi lokhu kuye kube uphawu lokuthi umuntu ososhiya ukunganaki ngemuva, ukuba careless yabo empilweni, usumuntu manje ozama ukuthi abe ne-focus. Kanti la uma umuntu ophupha uthengise ingulube, uyaphupha la uthengisa ingulube, uphawu oluhlelo luvamise ukutshengisa ukuthi kunokuthile okade ukufuna isikhathi eside, kodwa manje usuyakuthola noma uyakuzuza ngemva kokuthi usebenze kanzima noma emva kokuthi kube lemizamo eminingi oyifakile kulokho. Kanti la uma uphupha ubona ingulube ezimbalwa, uphawu lolu luyisexwayiso
engasho ukuthi kunezenzo zakho kunezenzo zakho noma indlela yokuyiphatha yakho ezokubeka ingcupheni noma ezobeka isithunzi sakho engcupheni. Futhi leli phupho lingaxwayisa ukuthi ke unake indlela osiphethe ngayo uma uthi umuntu ongafuni ukuthi abantu bakukhulume kabi noma uma ufuna ukugwema izingxabano. Futhi kufuna ke ushintshe indlela osiphethe ngayo. Ngenzeka indlela oyiphethe ngayo akusiyo indlela right, kanti la uma ngenzeka ube umuntu ophupha ke elunywa ingulube uphawu lolu oluveza umzima beze imali, kepha lokhu futhi kuye kuveze nezinkinga ezingaba khona ke ebhizinisini lakho. Kanti uma uphupha futhi ulunywa ingulube uphawu lesixwayiso ukuthi ufuna uqaphele ngoba lolu uphawu luveza ukuthi ke uzoshayeka ezinyangeni ezizayo noma kuyoba into esizokulimaza esikhathini esizayo. Kanti uphupha futhi ulunywa ingulube emlenzeni kungabe kukhombise futhi la ukuthi wena njengomuntu osuke ephupha ngenzeka uzoba nenhlanhla yokwenza imali njengoba ingulube iphinde ibe uphawu ke lengcebo ngokwesintu. Futhi la uma uphupha ingulube eziningi zikujaha futhi zikuluma umlenze kungakhombisa ukuthi uzoba nemali engadingeki futhi uzoba ke nezindlela ezithile noma nezindleko ezizothi ukuthi uyikhokhele wena la ngokuhamba kwesikhathi. La sikhulume ngomuntu ophupha itshwele lengulube. Lolu iphupho alisho limeleke umuntu ongahloniphi kahle hle, limele ihlonga indlebe ikakhulukazi ngokweyigaba. Futhi usho la mhlawumbe ngenzeka usazoba nenkinga ezingadalwa ke lolu phawu oluvelayo lwengulube. Futhi kufanele usebenze kanzima ukulawula umoya lo wabantu mhlawumbe abazobe yiqhwanqhwangu ozobhekene nawo, abantu abangahloniphi, mhlawumbe abantu ababukelana phansi. Kanti futhi liphinde likhombise ukuthi umuntu ozokwazi ukuthi uphinde unqobe izitha. Leli phupho leli asibambe la amaphupho sikuthembisile kanjani sokuphinde sibike namanye amaphupho. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe kule channel usilandele njalo njalo. uNkulunkulu anibusise, nginithanda kakhulu. One day sizodibana one by one, umunye ngamunye wenu. Ngiyacabanga ukuthi ngeke lishone ilanga lempilo singazange sidibane mhlawumbe siphuze noma ikhofi kube mnandi kube nje bayadanga nisifisela kona. Yes, uNkulunkulu enikeza kona.